Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibekelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi-ke ngaso sonke isikhathi uma ngifaka ivideo, wena-ke bese-ke uthola i-notification, then bese uyangena-ke ngaleso sikhathi uyayibuka ivideo zikwi-Trend TV. Siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lutrenda ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni-ke intokazi endala, ugogo ona 76 igama lakhe, uBusi Letha Maseko. Kubiwa ukuthi-ke osukwini-ke lwayizolo ebusuku ushawe waze washona, eshawa-ke umphakathi laphaya endaweni-ke yase-Etwatwa eBhenoni. Kuthiwa-ke ugogo ube nesifo esihlasela kakhulukazi-ke abantu abadala, sokuhamba-ke ebusuku engazazi ukuthi-ke uyaphi. Kuthiwa-ke uhambe ibanga elingango-5 km ebusukuni-ke bayizolo. Kuthiwa-ke kunevidiyo eseculator kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana o-Facebook, ikhombisa-ke ugogo wengungu ewumphakathi. Kukhona-ke abamemezayo eceleni bethi-ke akashiswe umthakathi-ke. Umndeni-ke ukhathazekile ukuthi-ke ugogo usengaze-ke ehambe i-distance engaka ngenhloso yokuyothakatha. Umndeni impela-ke uyakuphika lokho, uthi ugogo nje kuphela ube nesifo sokuthi-ke ahambe angazazi ukuthi-ke uyaphi, okuyisifo-ke esijwayelekile ikakhulukazi-ke kubantu abadala, ngoba-ke sengike ngasho ukuthi ugogo uneminyaka engama76, 76. Like ivideo, subscribe kwi-channel, ungaphinde-ke futhi ucommente kwi-comment section ungitshele ukuthi wena ekuthini kukuphawula kwakho ngalolu daba kugogo. Sithi rest in peace, akalale ngokuthula. Kanjalo-ke nakumndeni sithi-ke alohlanga lokungehlanga ududuzeke umndeni, kahlangabezane kwividiyo elandelayo.